Ehe, sinibingelele nonke balaleli nababukeli emakhaya. Ufuna indlebe-ke manje uzomuzwa kahle. Sibingelele futhi emadodeni. Kunjalo Ntabeni. Babukeli emakhaya, uhlophe lokhulumayo manje. Into zenzeka mhla ka 25 September sebenzela eKapa sisebenzela sisenza into zenzeka khona eCape Town. Modinga usizo lwami ungabuki mina uke kancane. Sengibasizile abaningi banofakazi ke bayazi. Ufuna ukukhuluma nawe kahle kahle wena obuke le video le njengamanje. La ekhaya kunenge ngikwenzayo. Umsebenzi uphethwe yini? Umuthi angifundiswa umuntu. Umuthi angitshelwa umuntu ukuthi angenze kanjani. Ngisebenza ngendlela yami engiphiwe le right. Bantu into ziyabheda kuya ngapha nangapha. Mina ngikhona ngiphamiswe inkinga zenu. Zele nina ke Kapa abantu abanenkinga. Ngoba ngiphethe lapha aba product la kahle indulu zikahle lezinamandla. Yabona nange ngakudaba ngale khubalo leli. Khatha noma uthi sebenzini akuhambi kahle ngifuna isikhundla ngifuna ini. Yonke lento oyifunayo if use Cape Town ngo September mhla 25 ngeke ungasizakala. Ngifuna wena obuke le video le. Njengoba lapho ngibenzela umuntu lo njengawo lohluphekile. Ufuna umuntu ke lodlalayo la ekhaya. Ufuna umuntu odlalayo. Ufuna zonke izinto ziqonde. Asizakala abantu mhlophe mina sibuku. Umsebenzi lo ngenzayo umsebenzi ngiyawuphiwa. Ungabuka mina uthatha kancane lento ngiyayenza. Ikhona yenziwa lento lapha ikhona. Siphinde futhi sibe nezibambelelo lehlukile ngoba sekukhola bathi labahlezi bekhala imishado ini kwenzeka lokho. Ikhona le ndoda le. Ihlala la. Sibambelelo ke lesi. Sinzima. 1000 rand sibambelelo nje kule ibhodlela lengaka. Lapha ngifaka amakhubalo lanzima ngigaye namathambo ezilwane ezinzima. Lento le uma uyifuna ufuna uyazi ukuthi uyifunela. Ungathathile sibambelelo sifake emntwini kanzobe esudlale ngayo. Ngoba lento le inkinga kakhulu. Ngithi ngifike ungifonele. Nazi inamba zami ziyavela. Ungifonele, ungakhuluma amaningi, hayi khuluma amaningi kodwa mina fakile hayi mina khiphile lo. Muthi sibambelele. Ngifuna wena lokuye le video uthi mina ngihluphekile ngisizakade. Kade ngihamba. Njoba ngisuka la Eastern Cape eNdlunkulu emakhosini ngizoza lapho. Ngabe ngizele wena, ngizela ngizodlala. Muthi sikuhamba emahlathini. Phasi le kaNgwane. Durban, KZN. Siphatha umuthi OTT. Siyazi ke kwala eCape Town sekunabantu labadlala ngabantu bathi bayasiza kodwa sazi ukuthi behlulakala. Kodwa akangikhona. Kodwa kunesizathu. Labaziyo kamandla wami bayazi kwalapha eCape Town. Jonela kanje maningi ama product lesizofika siwaphethe lapho sikhuluma ngawo. Abanenhlanhla labanamabhizinisi bayazi. Uyaphekwa la ube right. Mina ngiphatha umuthi OTT. Siphathe impepho la. Impepho into yabathongo. Khona into. Fonele khona.
Angibuza imibuzo eminingi. Ungifonele ulazi udaba lakho. Subscribe lapho, ngiyanithanda kakhulu. Siyohlangana eCape Town. Sobe sihamba sithi. Siphenduka amajuba. Sonke ezami zobe sigqoke ezimhlophe siphumelele. Senzeke izinto. Ngiyabonga kakhulu makhosi.